Hey, awusho-ke bafu. Kambe sigcinephi? Hayi bengisakuchazela phela ukuthi yonke into iqala ukuhamba kahle emva kokuhamba kwale rato. Yabona lapho sakhuphuka njengenkulumo kahle bafu. Sa-connecta kwabe ungafunga nje inyanga nezinkanyezi. Sithe masikhuluma kwavela ukuthi mina naye sishare ama-interest nama-hobbies. Noma kungekona konke ngoba phela umuntu wesifazane akasithanda izimonto kanye nezemidlalo. Kodwa phela ngimbe kucala nawe uyabaza abantu besifazane kanjani. Hey, bekushuthi le rato kufakela u-1 kule game. Yeah. Le rato mfethu ungenzele iqiniso. Ngiyathemba ukuthi nami ngelinye ilanga ngokwenza lokho akwenze kumina. Hey. Yazi bafu. Kukhona kahle hle kahle hle kukhona engifuna ukukutshela kona. Yini? Ufuna ukuthini? Yazi okay. Ukuthi nje angazi ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba. Mhlawumbe izokusinda noma kanjani. Khuluma bafu indaba. Oh, hey, akumancane. Yebo sabona. Hayi. Ngiyaphila na. Yaphela ingoma emnandi yaphinda indawo yakwazi konke lokho. So, khuluma ngikhathi. Okay, bye. Yebo. Awuqagele ukubani la? Bekuthola. Uthi ukuthokozela ukuba nami izolo. Uyafisa engathi singaphinda futhi. Awona ngebafuzi yakhala ke manje. Ibhola sesende. Hayi ngiyakuzwa ngani. Yeah. Osho. Ma ubuthi ufuna umtshela ukuthini? Oh hayi asiyeke leyo ndaba leyo bafayi. Hayi uyazi nawe nje ukuthi izinto eziningi into zomsebenzi ngapha ayikuningi hlangahlangene mfowethu hayi asiyeke leyo ndaba leyo. Hayi into esingayenza nje ukuthi sithi shiz. Malik, ngiyakule event ebengiyiplan. So angeke ngise ngilalela endlini. Dolala phakuma. Cela ungakhohlwa futhi ukutshela uma stand endaba yegisi ngoba angeke alindele ukuthi sikhokhe imali ephelele futhi sibe singenayo amanzi eshisayo la endlini. Hayi. Zwakela. Hawu, yazi uBK uyangitshela ukuthi date ihambe kahle. Uthe eqondene yonke into kanti futhi uthe bekumnandi. Yeah, khona ngisho ukuthi they clicked ngoba uThobi nayo umthandile uBK no BK umthandile uThobi. I think we have a new couple on the block. Awusho. Umazi kangakanani uThobi? Kahle hle senesikhathi esingakanani ningabangani? Long enough to call her a friend. Nanokuthi ngiyasungilungeleke uBK. Malike ngabe ukuthi uqale nonsense yakho. Awujabulela umngane wakho mfowethu. Hayi. Ngimjabulele. Kodwa ini? Yazini. Alright. Ngiyacabanga ukuthi kuyomela ngikhiphe indabeni zabantu. uBK mdala. Uzokwazi ukuyinakekela. So, ngimjabulele. Ngeke siyabonga ke bandla ukuthi igcinile size yaphela yonke lento. Oh yeah. Oh.
I need you tonight. I'm trying to have you by my side, but I'm further than I've ever been. Ngiyabonga ukuthi ugcina usini. Ngiyakujabulela baba la. So skipani. Angazi, umusobize mina la. Eish. Bheka. UBK umngane wami. Umngane wami omkhulu. And si-close ngenye indlela. So angifuni ukumbona head. And ukuthi lo mjida lo uphuma kwenye relationship ebheda kakhulu. And angicabanga ukuthi sekahile ngaleyo ndlela. Into engizama ukisho. Yema. Manje ngibizela ukuthi sizokhuluma ngoBK. Not really kodwa ngicela ungibheke kahle mina Thobo. Nginje. And angikuphiki futhi angikufihli indlela engiyiyo mina. Ithuba malivela ngilibamba ngezandla zombili. Nenye into ke akunazwelo mina. Kodwa ekugcineni kwakho konke ngomuntu. Nami ngiyadinga ukuthi ngicabange kahle ngaphambi ukuthi ngenze into. Asikise ukuphazamisa inkulumo yakho, kodwa angiyivi ukuthi yapi. Bengeke sikwazi ukukhuluma lento engitshela yona over the phone siqeda khona. Into engizama ukisho la ukuthi lento esizama ukuyenza wrong. Okay, ngizohamba. Cha. Ngihambe ngicela. Hlahla Malik, ufunani? Ngifuna wena mina. Ngakufuna mhlasana ngiqala ukukubona. Futhi leli iqiniso lomsolo. Okay, manje why uyale nale yanguva mina ukuthi uthini ungiconfuse? Okay. Ngiyaxolisa ukuthi ngizwakale kabi. Kodwa nami bengizama ukuthi ngikhiphe okusesifubeni sami. Kodwa ke ngizozama ukuthi ngikhohlwe ngayo yonke into, ngikhohlwe ngoBK nangayo yonke into ebeyenzeka. Bese ngifocus kimi nawe kusukela manje. Okay, ngiyakuva. Nami ngicela ukucacisa a few things before indaba yami nawe yakude. Okokuqala, whatever we do mina nawe ihlala kimi nawe. Kobusu awungibizi ukuthi sizokhuluma ngoBK, awukhulumi ngoBK in my presence. Koqina. Cela ungithembise ukuthi angeke uzohlusha ama attachment issues. Hayi. Khulileka ngalokho. Mina I'm on board ngayo yonke into. Kanti ke futhi ngazama ukucompromise ngayo yonke into as long as nje nginawe futhi. Okay, siyabonga. Unawo ama-condom? Yeah, now. My name futhi. Cause when I'm with you, girl, listen every